Yeah, sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila kusha. Ngiyaphila. Yazi ngazi ukuthi kuthiwa khona abantu ekuthiwa uqhawekazi nje. So nawe uqhawekazi ubani igama lakho? Igama lami nguNomagugu wakaMathenjwa Sibongile. Ngidabunga ngidabuka kwaMhlobo yalingana. Kodwa ngokuhlala ngila eThekwini eNewlands East. eNewlands East. So ugidinga uhlala eNewlands? Yes, ngidinga ngihlala eNewlands. Hey bo, so ney'nkabi zakho zihlala khona? No, ayihlali khona, sihlala ngokuhlukana kodwa bala eThekwini uMashu noNtuzuma. Abanye baseMlazi, abanye bakandengezi. Sihlala ngokuhlukana, abanye baseHammersdale. Bathi bayasuka beze ngapha. Mana nijima kanjani? Like nijima once a week, twice? Ngiye ngenza ama-camp kakhulukazi. Okay. Mekwenzekile ngabiza ejim, ngiye ngidedele laba abahlala eduzane ukuthi abasondele. Then laba abahlala kude ngikwazi ukuthi ngibize i-camp ukuze ngikwazi ukuthi wonke umuntu abhalanse kahle. Okay. So sikuphi la manje? Le ndawo le angiyijwayelanga. Sibamaphumulo la. Okay. Ngithe ngisikhohlela isigodi ngathi bathe iseMofire. Mofire. Ngisakhumbula kahle. So nizodlala ingoma? Yes, besodlala ingoma. So udlale kanjani? Ngidlale kahle kakhulu, uthando engilithole kubantu bala. Liyangithokozisa kakhulu. Khona umuntu osifakathanda mfethu, ngicela nje 10 seconds uzibongele kuye. Nami ngiyamthanda kakhulu, engayeki ukungithanda nami ngeke ukumthanda. Umuhleke. Ngiyabonga. Okay, ngicela for isikhathi esincane nje ne usho ukuthi ngaphandle kokugida ingoma into enye oyenzayo empilweni. Okay, ngiyaphanda mfethu. Ade ngifunda, sengiqedile. So manje ngiyaphanda since umsebenzi engakawutholi. Ngidayisa ama-iPhone, ngenza inzipho, ngidayisa inwele, ngibolekisa ngemvunulo ngiphinde ngiyidayise. Oh, so ubolekisa ngemvunulo. Mabolekisa ngemvunulo akaze uqondane nokuthi mhlawumbe imvunulo yakhe ibuye nenkinga or umuntu okade eyibolekile ingasaphelelanga. So akwazi uqondana nazo zimo lezo. Ngake ngaqondana nakho sekukaningi but uNkulunkulu usangibusise ngama-client anobuntu. Kwesinye isikhathi ibona abangitshelayo ukuthi no kaMathenjwa seku-1 no 2 no 3 silungisa kanjani. Nami kwesinye isikhathi uthola omunye akabonanga ubesebhizi kakhulu ayibuyise ngimazise avele afuna isisombululo ya. Angikaze ngikufike ekuthenini size sihixizisane. Oh, nice. So udayisa namafoni ama-iPhones ne? Yes. Masha wonke amafoni akho? Yes, masha wonke. Angisawadayisa ama-pre-owned ngezizathu zokuthi abantu aba-understand ukuthi vele usuke ethenga i-pre-owned, yabo. So kancane kancane uyabuya ekhompeni ngokuthi yabo. Okay. So ingakho ngaze ngakhetha ukuvala kwama-pre-owned ngadayisa ama-brand new ukuze nami ngikwazi ukuthi kwi-supply ngithi akwazi ukuthi i-client lami ngakhala ngento ewu-1 ekubeni into yalo intsha. Oh, nice. Okay, so asikhulumeni ngeqembu lakho-ke i-Team Blue. Zikuphethe kahle iy'nkabi zakho? Ave zingiphethe kahle kakhulu. uNkulunkulu angibusisele lezi ay'ngane zabantu. Ey'hlala zingibona njengomphathi wazo. Okay, so zikhona ezenza izinto zazo eseceleni or zigida ingoma nje kuphela? Izinto zaze kanjani? Like ziyafunda, ezinye ziyasebenza kanjalo? I-most isafundo kamanje because ngiphethe iy'ngane ey'no-16, 18, abanye sebeqedile ey'koleni, abanye bayafunda ematheshari, abanye bayasebenza, abanye bayaphanda njengami bephinde befunde. Okay, ngiyaxolisa ukubuyela kwi-personal life yakho. Yes. In 3 years to come, ufisa ukuzibona ukuphi namabhizinisi akho lothi uyaphusha? Okay. Kwele inwele angithi nje kulo mphanto wami. Okay. Isifiso sami ukuthi manje ngithole indawo la abantu abazokwazi ukuthi bengithole khona. Okay. Yabo. Misemva walokho kuleyo ndawo leyo kuyisifiso sami esikhulu ukuthi kube khona nabantu abazoluka i-trade up ne-trade because angikwazi ukuyiluka lonto and ngeke ngikufunde vele. Isikhathi esiningi ngisuke ngibhizi. So kodwa ngibe nendawo yami la bazokwazi khona ukuthi nabo bekwazi ukufaka isinto emakhaya. Mangafika umuntu manje athi naw 10,000 ngicela ukuthi uthathe i-Team Blue uyibeke kwelinye izinga into noqala ongayenza 10,000. Yeah. Ngithatha i-Team Blue ngibeke kwelinye izinga. Yeah. Angifuni ukuqamba amanga ngayithatha ingane zami ngibanikeze noma kungababona ngoba sike sixoxisana. Okay. Yabo ngithi bafethu unayo imali yokuthi senze njani. Okay. Mekukhona isidingo seqembu ngithi bafethu la iyesidingo seqembu le senze njani ngakho. Mawuthi bafuna bayifuna esandleni ngibanikeze esandleni ngabatransferela manje. Bese ukuthi mawuthi bafuna ukuthi okay sijabulise ngayo sithenga ukudla kube mnandi sihlale ndawonye nalokho siyakwenza ayikho inkinga. But sesiqale ngezidingo zeqembu uqala. Zingake inkabi zakho? Ake ngithi 38. Ha. Ngiyalinganisa 38 yeah. So umuntu osegoli uyakhona ukuya kuyena umuntu
eMozambique uyakhona ukufinyelela kuyena. akukho la singafiki khona. Okay. Umuntu uma efaka imali ye-transport nje neyethu qedile. Awuthembisa abantu ke abafisa ukuqasha uTeam Blue into ongafika ubenzele yona emcimbini wakho. Lokho abahlale bekubona ku-TikTok ikona lokho engifike ngikwenze. Manje ningani nawo Facebook? Sinawo Facebook, uFacebook soqhawakazi Team Blue, uTikTok soqhawakazi kunama-account awu-2, TikTok account awu-2. Eyodwa oqhawakazi Team Blue backup account, eyodwa oqhawakazi Team Blue. Okay. Into engicela ukuthi abantu beyiqikelele ukuthi bazi ukuthi kuyona yonke into enamphakathi iyodwa inamba ekhona, ayikho enye inamba unless mina ngizophinde ngibazise ukuthi inamba sengiyishintshile. Okay. Ngikhuluma ngamabhizinisi ami onke ngibala naloko oqhawekazi. Yeah. Inamba yakhona ithi 068 3123 694. Ngicela uphinde futhi. 068 3123 694. Okay. So oqhawekazi Team Blue batholakala kule number le owenza ngayo futhi amabhizinisi. Ngoba kusuke kuyibhizinisi nje. Okay, no mfethu, all the best. As thina nje siyi-Embo sikufisela konke okuhle nawe okufisayo. Sengathi ningakhula kakhulu sinibone nigibela amabhanoyi ngengoma yezo. Ngiyabonga kakhulu. Umuhle-ke ukugcina-ke nje athi ngikuncoma. Ngiyabonga mfethu. Okay, ngicela uhambe kodwa ngeke ngiyivale ikhamera. Ngekubali angikwazi ukuhamba. Angikwazi ukuhamba. Naso Ungiveza ngendlamu. nje. Kuwashalok.